Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi. Ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nithathe lesikhathi nibukele lama video. Ngiyacela-ke futhi ukuthi nisubscribe, ni-like, ni-share. Namhlanje nginibhathela umuthi abawubiza ngokuthi idlula. Abanye bathi udlula behlezi. Lo muthi lo isigaxa sawo uyakwazi ukusipheka ukuthi sibe umuthi ophuzwayo. Owuphuzela ukuthi uxegise idliso, ikakhulukazi kulabo abasuke bethi bazophuza umuthi noma bazosebenzisa umuthi wokukhipha idliso. Angithi niyazi nani ukuthi idliso uma ngabe uzolikhipha kufanele uqale ulixegise kuqala. Lo muthi uyasiza-ke ekuxegiseni idliso bese kuwukuthi mase ngabe usuphalaza ngomuthi wokulikhipha idliso, ungabe sekuxebuka inyama kuwena esifubeni, kodwa kukwazi ukuthi liphume lona idliso kuphela lihlala eceleni. Usiza kakhulu-ke ngoba uyakwazi futhi ukuthi uphinde uchathe ngawo uma ngabe kuwukuthi uney'nhlungu nje zesifo esisanganisayo okanye inkinga zesifo ezithatha umqondo noma ezenza umqondo wakho udideke. Uyakwazi futhi ukusebenzisa ukuchatha ngawo uma unenkinga yezinso noma isinye okanye iqolo. Uyasiza futhi ukuphalazela ukukhipha isilungulela noma ukuqeda isilungulela nokuxosha nje imimoya emibi. Lo muthi-ke futhi uyathakwa kakhulu. Uma ngabe uzowuthaka nje uyakwazi ukuthi uthake iy'mpande zawo, uyithake nemithi yezitha noma nemithi yecala. Uyakwazi-ke uma ngabe uthake nomuthi yecala ukuthi uma ngabe kuwukuthi uyafika enkantolo, ufike enkantolo uliwine icala, noma uthake nomuthi wezitha, izitha udlula yihleli zithi hhayi uzodlula la, kanti usudlulile zikubona usule kude ukuthi usudlulile. Kodwa-ke lapho kusuke usuthakwe neminye imithi. Ilona-ke idlula leli ebengiliphethe namhlanje. Nkosi yomsinibusisa.